Hawu Milikihli, hawu sanibonani bafethu ngibuyile futhi. Yebo futhi nangu uPraise la uShashageza. Bengicabanga ukuthi abaningi bayamazi-ke. Indoda nje-ke eke nje yavalela amagoli amabili esidlalweni ezimnyama. Kuney'ndaba nje ey'hlongozwayo lapha kuthiwa kumjida-ke kungenzeka kube isizini yakhe yokugcina le sikuyo. Eyi madoda kwakuyindaba ezimbi-ke lezi. Ngoba phela lo mjida lona umnandi uShashageza. Njengoba nazi-ke i-Kaizer Chiefs. I-Kaizer Chiefs-ke i-management yayiqinisekisile ukuthi kule sizini le ezayo, eyi kunabadlali abaningi ezobachitha. Ezobachitha njengoba nazi ukuthi kunabadlali kule sizini le abebephelelwe ama-contract ngoJanuwari. Engicabanga ukuthi sebengama-free agent kuyimanje sebengasayina nayiphi i-team abafunayo. Yabo, i-Chiefs yakubeka kwacaca kulabo badlali ukuthi kumele belilwele ijezi noma beyilwele inkontileka entsha. Bengaveli becabanga ukuthi nje bazovele bethole inkontileka mahhala. Yashaya ngonyawo phansi-ke ikhosi lapho lathi lutho. Madoda kumele inkontileka nenkontileka niyilwele ukuze-ke inkontileka iphume kuyithukuthuku zakho. Yabo, yiyo-ke into eyenzayo. Kodwa uPreeze kubika ukuthi-ke hhayi umjida kungenzeka-ke uma kuphela isizini le esikuyo-ke hhayi nayo ibhande eligcwala umoya. Ibhande eligcwala umoya noma kungenzeka ukuthi bembolekise. Kodwa nje okushiwo kuthiwa umjida-ke isizini yakhe yokugcina le lapha egqoke ikapa. Yabo, engicabanga ukuthi-ke umjida-ke engaya le esitele esekhaya edala ngoba phela inhliziyo ayithutha emanxiweni nikhumbule lokho. Engabuya le e-Stellenbosch ayogijima khona. Yabo, so engicabanga ukuthi ku-Chiefs azange ebe ne-bad season. Kuwukuthi nje umjida wathola amathuba wageja kodwa nje uwumjida nje odlalile ngokubuka kwami kuwukuthi-ke cha yena ebehlazeka uma esegeja. Yabo, kodwa nje akusiwo umjida esingathi cha i-Chiefs imhlulile. Hhayi, angiboni imhlulile mina. Ngibona nje ukuthi umjida ube ne-game, ube on and off nje. Kakhulukazi-ke emva kokuba ubaba wakhe endlule emhlabeni. Engicabanga ukuthi yiyo futhi into ephinde yamcindezela kakhulu umfana omdala. Yabo, wahluleka ukuphefoma kwamanye amagemu emva kokuthi ubaba wakhe endlule emhlabeni. So siyamfisela umfana omdala ukuthi uma kwenzeka i-Chiefs imkhulula kube nje iy'ngxoxo ezinhle bafethu. Umfana omdala athole iqembu azoqhubeka aphefome kulo. Angeke aphinde ayodla ama-ice bafowethu. Siyamfisela nje umfana omdala ngoba umnandi lo mfana uShashageza. Umnandi kakhulu kuwukuthi nje unebhadi lokugeja. Awu uyageja inkosi yombhemu kodwa akusenani-ke iy'nsizwa